sebetulile nje ebebefanele ukucula. Haleluya. Ake nishayele izandla ukuthi nikhona kwiphasika. Sizohlanganisa ukunqoba kweqhawe elinamandla la elanqoba uSathane. Yes, lanqobela thina sonke. Lowa nguJesu owanqoba ukufa wehlula. Hallelujah. Thank you. Hayi ningahlala phansi. Angibingelele umphathi wohlelo okade siphathele uhlelo umngambutho hallelujah. Bese ngibingelela bonke abafundisi abakhona. Ngeke ngimqede nonke. Ngiyababona abafundisi bagcwele. Oh my God, siyabonga abafundisi. Ngilithanda nonke. Kusukela ngala kuze kuzofika ngala. Ngibingelele iband emva kwami, siyabonga. Hallelujah. Ngihlala ukudlala okuhlangene ngiyabonga kakhulu. Ngibonge futhi kuma worshipers. Negama lenkosi uJesu. Bese ngibonga kwikwaya yonke ukuthi bazinikele ukuba bezohlangana ukuba kube nekwaya enjengale. Ake niphinde futhi nibashayele izandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu basalwane. Sibonge zonke icukuthwane ezikhona kodwa ke hayi ngoba ngikhetha ngoba kungwakithi ngesibongo. Inkoleleni basalwane ukuthi siyaqala ukuba sibe naye kwiphasika. Amen. Ngiyazi ukuthi okokuqala ngizolihlambulula ukuthi yini ngoba bekungezukuma mina la ngizochaza khona maduze nje basalwane. Ukhona la wasiwa bake bangiswa abanye ngemchaza bekumchaza ngesonto esiphuma kulona uSambulo Nkwanyana kakhulukazi waduma ngezikhathi zodlame eMpumalanga base behlangana bewumphakathi uyena organize ikwaya eyayicula lapho. Ngiyakhumbula ikwaya yakhe uKansas City waze wayithatha wayifaka kwi-top 20 and eyayithi mayicula ithi kumnandi eMpumalanga. Manje angisayikhumbuli kodwa ngiyangilalela abesethi kasekugcineni ngasho mina mfoka Nkwanyana bese ngithi ngawo lo mfana hayi kathi le kwayini umfana wakwaNkwanyana. Kanti ngizogcina ngicine ngimazi ubhuti kaCleo. Ngakhumbula uCleo efunda eMangosuthu wayekhonza nathi executive waze washadela khona la. Ngiyamazi baba wakhe nomndeni wakhe noma wakhe cishe nabanye waphinde futhi wasungula imisakazo cishe angazi noma mbili noma mngaki khona kwakuthiwa igagasi lobunye la liqoqa abefundisi ungomunye ke owakuba umphathi walowo msakazo nasake salithola ithuba lokukhuluma khona. So ngiyacabanga nje ukuthi ngizokhuluma nezikhulu ngoba njoba ngila kukhona inhlelo ezingale ngemuva nami ziyazingibambe ngithi yabona nje mina kungaculwa lize losho lila. Ngibone omunye umfana wase eMdletsheni ngapha ngakithi ngasho ngathi la ukhona ngisho lo mfana wase eMdletsheni ngambona ubephethe ingane yakhe ngasho ngathi la angazi noma eyesinti noma esingaki uyabona umngakhe fanele kudunyiswa uNkulunkulu ngaye ngoba ufana nolokhuza uyabala akabali uthi noma ngaba u1 noma u2 noma ngaba u3 noma ngaba u4
Lokuthi nje hayi ma sisekhona emgodleni azise. Amen. So manje uyawasamadoda. Hallelujah. Because yabonga kakhulu basalana ngibonge futhi nalapha na kwi sound desk bese kuba yonke team lapha siyabonga kakhulu basalwana. Hloko sethu namhlanje futhi abanye abafundisi engicabanga ukuthi baqala ukuba kuleli Pasika. Ngiyacela nje ukuthi hayi baba ungwaba ngizokuba bias. Baba ungwaba ngizokuba bias. Ngiyacela nje ukusukumisa ubaba Ntshangase noma Mtshangase asukume nawo usambulo bame ngezinyawo. Ngapha ibaba abafundisa abasha cishe ibuko zami ayisabuki kude. Hallelujah. Amen. I guess ngahlala phansi. Ushilo kodwa usambulo wathi njobe eLimelash akwazi ukukhonza kwenye indawo fanele akhonze la kubaba wakhe. Azokhonza la khonza kubaba. Amen. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Uma ukhwele ngibashile angibonge nje kakhulu. Amen. Angibakhethi nje labasalwane inkosi mayibusise. Angedlule lokhu basalwane labe ngibasiyo bangixolele kakhulu. Angedlule kulokhu. Bekufanele uba ngabe kumi uZanele umfundisi pastor Zanele Oguche. Sithe sisemthandazweni la ekseni sathola umyalezo ukuthi umyeni wakhe angazi noma sebengithathile umyeni wakhe usesibhedlela ngeke ngikushoke okuningi ukuthi kwenzekeni kwase ukuthi ayonaka umyeni wakhe angawuthi ibhanoyi ke lize lashintshwa ekushintshweni kwalo ke wayenquma ukuthi uzokwazi ukuthi abe khona ngeSunday kusho ukuthi sesiphambanisile mina bengizoshumayela Sunday manje senzoshumayela namhlanje enjalo ukuthi basalwane hayi ukuthi besithumela nje ukuthi uZanele Oguche ubehlelele namhlanje savumelana ngenamhlanje sengithi anginihlambulele basalwane akungengakho lokho sake sakwenza kwamasho sinomfundisi umzimela bayikhumbula abanye lolo daba sasimemesa sabhala kuma pamphlets ayu 5000 sibhala ukuthi kusa umprofeti futhi ke uma ufuna ukubiza abantu fanele ungathi umprofeti thana umpolofiti sasithe kusumpolofiti sasifama ukukhonza sibe u15 16 noma 20 kodwa ngalelo langa isinema ngitshela ukuthi yagcwala phama phezulu wangafika umprofeti esasimlindele wangafika ngomusa kaNkulunkulu kwafika uWeeks omunye umzalwane omhlophe owayeqhamuka eKokstad manje ukhuluma isiXhosa uthatha isiXhosa usikhuluma akahunyushelwe sahlebelana senze njani sathi no asingabe sakhuluma ukuthi umprofeti akafikanga tethelani uWeeks ukuthi ashumayele safuna samthathela washumayela washumayela uWeeks washumayela wabeka izandla abantu ababeka abantu baphila ngomsombuluko emthandazweni babuya abantu bazofakaza bazofakaza babunje hey ngikhulekela umprofeti bathe ngikhula kanje ngaphila ngikhulekela umprofeti sayithulela sibange sasho lutho haleluya kodwa ngithi angihlambulule basalwane singagcini lapho ngithi anginihlambulule inkosi manibusise amen
Hallelujah. So sambonga uNkulunkulu sizofunda ngizokhuluma nje ngephasika basalwane kodwa isihloko sami sila uJesu yiphasika lethu. Amen. uJesu yiphasika lethu. Sizo ya ku chapter 12 Exodus la sizoqala khona. Chapter 12 ku Exodus la sizoqala khona. Kukhona engengaku kona ngakufunda wemafi house park mina. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yeah. Hallelujah. Aya ngizongena kuthenini bahlala bejabula. Amen. Angizongena lapho. Hallelujah. Yeah, Exodus chapter 12, verse 1 and 2. Exodus chapter 12, verse 1 and 2. Engakafundi mntwana kaNkulunkulu basalwane. Ngeke ngafunda kancane ngibone lapha mamdumisa ngiyakubingelela ngegama lenkosi uJesu. Uyazi ukuthi thina befundisa uma sike samala sazi ukuthi kukhona umuntu oyilecturer ufuna ukungena eodeni kodwa ngiyacela ukuthi ngixolele namhlanje nafela ubuke nje umfundisi wakho nje owaxubayo amavesi awaphambanise manje ke ngeke ngafunda enye izincwadi le ncwadi bengiyifunda. Amen. Hayi no ngifunda nje yeah amen. Sorry ngiyafunda enye izincwadi. Le ncwadi engiyifundayo yangichazela kahle. Iqala kuAbraham. Ichaza imbizo uAbrahama bese beka igama ithi isiHebrew ngendlela isichaza ngaso uAbraham igama lakhe ngithi Abrahama baqhaza ngenye indlela ngendlela engakaze ngiliswe ngayo bathi uAbrahama apha elichaza to cross over. Uma ucabanga uAbraham wasuka eUre lamakhaleti ehamba eqa imfula lemfuhlana just to cross over. Kuwo wonke ama generations wazofika esweni leli uNkulunkulu ayizombeka kulona. Manje uma eyibeka le ndaba to cross over ngayibuka le ndaba iyohlangana nePassover ngoba amaJuda uma celebrate as iPassover ba celebrate into edlule esiyedlule passed over ngoba bona they passed over the problems of Egypt. They passed over ubugqila babekathi bezigqila. They passed over
captivity. Think about the devil. Ukuthi kade ekubambile wayekubambe ngebhodlela nje wawungekwalala. Ungatholanga ibhodlela. Kodwa uma usuhlangene noJesu, you passed over that problem. Ngoma sizo celebrate iPhasika likhomba ukuthi wehlule phila wehlule khona. Ngoba fanele wazi la wehlule khona. Wawukathi ubanjiwe intambo ethile nemkhumbi kaSathane ekubophile. Ingakho umkhululi uma esefika ncwadini kaJohn 8 verse 36 uthi uma indodana inikhulula noba bakhululekile impela. iPhasika liba celebrate ukukhululwa kwabo. Angazi ukuthi ubambeke kuphi njengamanje. Ngoba abanye ba-celebrate iPhasika kodwa basabambekile. Amen. Angibuyele eswile esikhuluma ezofunda ezokhuluma ngalo. Amen. Jesus is our Passover. Ngizo angithanda ukukhubeka basalwane. Mina angiliswa izwi mvelase. Ngiyazi ukuthi abanye cishe bama kuleyo ndawo yodwa naba ngibaphikisa. Ngiyangithanda ukumlanda uJesu kweTestament elidala ngize sofunda phuma kwiTestament elisha. Kodwa okokuqala nakho basalwane, iPhasika laqanjwa uNkulunkulu aliqanjwanga amaJuda, aliqanjwanga uIsrael. Eqinisweni unyaka wethu lo amaKristu unyaka wawo, they are crossing over to empumelelweni. Uma uza kwiPhasika yasilokho ukuthi you are crossing over, uyawushiya unyaka omdala ungena kumnyaka omusha. Uzozwa ukuthi izwi leNkosi lithini. We are passing over. Amen. Passing over. Siyedlula. Wena ngePhasika fanele ukuthi uma uzonikela ngePhasika fanele ube nesiqiniseko yokuthi ngizolutha udevil. When you are giving, wena njoba kuyiPhasika, hallelujah, futhi bekufanele before ngehle la stage ninikele ngo7 o7 phela lo 7 enizowusho wamazwi awu7 akuwona u7 ogcina, u7 okani, owesibili u7 churches, owesithathu u7 plagues, owesine 7 trumpets. Zonke labo 7 bayakhuluma. Manje ma celebrate iPhasika alawulungisa nje u7 noma u7 rand noma amen noma u7 cents noma u7 rand noma u70 rand noma 700 rand noma 7,000 rand. Amen. 777. Yes. Lento engishoyo eyokulutha by faith izinto ezantshontshwa uSathane. Ngesikhathi bephuma abantwana bakaIsrael eGibhithe kwadinga ukuthi baye kulaba babebaphethe kubanumzana bethi letha amacici, letha igolide, letha yonke into, letha yonke. Kuthiwa ngesikhathi ephuma uIsrael waphuma ecebile. Zonke lesi sikhathi sokugqilazwa uSathane kodwa waphuma ecebile. Khona iqule lithi ngicebile he kakhulu. Amen. Yes. Khona izinto okungakhulunywa ngazo ungazi ukuthi i-breakthrough yakho ikulento engisho.
ukuthi njengamanje amen noma ne-envelope ethuzane kwakho thani ngizofaka wami 7 noma ngizofaka wami 7 noma ngabe malini faka 7 amen oni njengoba ngishumayela amen ulungiswa ngoba ngizothi ngasekugcineni ngifune lo 7 amen ngegama lenkosi Jesu hallelujah are you still there amen ngicela ungifundela hallelujah funda mntanami Exodus 12 from verse 1 and 2 kufundeka kanje bangcwele uJehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini iyawuba inyanga yokuqala uJanuary inyanga yasentshonalanga kodwa lenyanga inyanga uNkulunkulu owadalisa nomhlaba akakhethanga usuku adala ngalo iswe kodwa wakhetha ilanga lePhasika awubuka ukuthi linamandla kangakanani lithinta izizwe zonke kodwa uma ubuka izwe lakwaIsrayeli uma ubuka imephu izwe elincane kodwa linyakazisa izizwe zonke cabangani ukuthi into enjani le ukuthi amazwe amakhulu anyakaziswe imephu encane engaphansi ngisho amen cishe kweKwaZulu Natal if I can know uyabona kuthiwa ingange Kruger National Park abantu mabesho oh indlela izwe lincane ngayo kodwa linamandla umhlaba ngisho noma uyathanda kuma television we-Israel ukuthi nicabanga ukuthi kuthiwa lapho even noma ngabe isimo sibi noma sinjani kodwa khona into uNkulunkulu ayishoyo ngezinto ezenzeka emhlabeni amen ukuzwakala ukubuseka uyabona masila sizobuseka ngoba kwakulesiqalekise ecaleni uyabona iPhasika ngase kuze kube kuhlatshwe iwundlu lahlatshwe iwundlu ngoba amen lahlatshela ukuthi kusinde ingane zokuqala amadodana firstborn sons ngisho naseyilwaneni kwadinga ukuthi nazo isinde ake niyibuke le nto basalwane kukhona abanye la amadodana ake ngicela umuntu owazi ukuthi inkosana ekhaya noma wasala kuqala ekhaya uvele ume ngenyawo manje wazi ukuthi inkosana ekhaya ima ngenyawo noma ngabe uyindodakazi uyinkosazana ekhaya ima ngezinyawo amen oh yes, in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ngiyakhuluma isibusiso sePhasika phezu kwempilo zenu ukuthi igazi kaJesu linikeze protection in Jesus name. Yes, thathani isibusiso sePhasika ngegama likaJesu. Yes, my God. Hlalani phansi. Hallelujah. Hlalani phansi. eGibhithe afa onke amakhosana kwafa bonke amadodana kwakulilwa ngala babedumisa ngala yini othanda bebedumise igazi likaJesu igazi lewundlu laphika lathi no akufiwa la ekhaya kufiwe amakhotha eminyango apendiwe so akekho umuntu ozofa lasungeke lapho ke iPhasika ake sigijimeke oh my God nalaba bangitshelanga ofaya bengithumelele umyalezo ngoba mina mase ngikhuluma noma ngashawu 3 ntambama I will praise the Lord noma abanye sebosela I will praise the Lord noma abanye sebethi uqeda nimfundisi but I will praise the Lord. Amen.
Because he did it. He did it. He did it. He did it. Oh, he did it. He did it. My God. Kodwa niyezwa basebenzi. Hey. Awufuna verse 23. Uthi in verse 23 lapho. Verse 23. Ngokuba uJehova uyakudabula ukuyoshaya abaseGibhithe nanxa ebona igazi elisemakhothameni nasezinsikeni zombili uJehova uyakudlula kulowo mnyango angamvumeli umbhubhisi ukuba angene ezindlini zenu ukuyobulala. uNkulunkulu wamisa iPhasika uzumbhubhisa ngesiwakho. Amen. Yes. iPhasika kusiyona nje into ukuthi siya ePhasikeni abanye badakwe ePhasikeni. Abalazi ukuthi iPhasika enokumvikela ukuthi angafi. iPhasika lesibusiso. Ngoba uNkulunkulu wakhetha iPhasika ukuze ahlenga abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Kwakuyi iGods noma the foundation of God's timeline foreshadowing a greater deliverance. Ngoba ngeke ngifike lapha. Kodwa njalo uma ufunda abaseKolose 2 verse 16 ithi yonke into eyenziwa kwiTestament elidala yayisithunzi salokho kwakuzokuza. Uma amaJuda ehla iPhasika babeka etafuleni kubekwa kodwa zisihlanu lezinto cishe ngeke izibale zonke. Okunye ngikhumbulayo ileli thambo elibizwa kuthiwa ishank bone, ithambo leundlu. Leli thambo lirepresenta uma belibekile ungamangala balibeke etafuleni uma behla ebese bebeka izinto ezibhitha khona etafuleni khumbuza bona ukuhlushwa kwabo eGibhithe. Kanti futhi lokhu izinto ezibhitha zikhomba ukuhlushwa kaJesu. Nyamkhumbula uJesu ephuziswa into ebabayo. Leyo nto eyenzeka bona uJesu yenzeka kuye esiphambanweni. Manje leli thambo akulibukeke eswini kaNkulunkulu. Libuke lapha yake no. Yeah. Before hlehla phezulu. Ubungakafiki lapho. Uyokwenzani la? Imil abayenzayo njalo uma kuyiPhasika noma bayenze izolo ibakhumbuza ngeGibhithe. Kanti thina fa sikhumbule ngoJesu. All right. Zonke izinto ababe zibekile zazingama symbols nama rituals ababe wenza kodwa ayekhomba kuJesu. uJesu kuLuka 22 verse 15 akufunde lapho Luka 22
verse 15. Wayikhomba izinto ezayizokwenzeka emzimbeni wakhe. Okunye okwakuba khona kuleli tafula kwakuba khona iwayini. Kuleli plate. Usungafundela mntanami, yes. 22:15 verse 15. Verse 15. Yeah. Wayesethi kubo, nginqanele nokunqanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki. Yes. Kusho uJesu ukhuluma ngePhasika ngingakahlupheki. Amen. Iplate elalibekiwe etafuleni lagcwaliswa nguye uJesu. Uma uthinta leli thambo engengalithinta likhuluma ngobungcwele nokuba innocent kukaJesu. Nokuba innocent kwenkosi yethu uJesu. Leli thambo leli ngoba it represents the innocent, unblemished sacrifice. Ingakho ke isihloko sami sithi uJesu uyiPhasika le. Jesus fulfilled this as the true Passover. And ngokwaba siKorinte bokuqala chapter 5 verse 7 ngizofunda la kumina ndodakazi kuthi khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningaba ngenamvubelo ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe elinguKristu. Kusho ukuthi every day sinePhasika elihlatshiwe elinguKristu. Lenzelwani iPhasika? Okwethu kusukela manje fanele sikhiphe imvubelo endala. Sikhiphe imkhuba emdala, sikhiphe inkolo endala, sikhiphe amasonto amadala, sikhiphe ama-traditions ethu ngoba lezi zinto ziyasibamba. Kwathi mase kufike isalvation ngabapostoli amaJuda ngobesa nenkolo endala. Ingakho nibona kwisambulo kukhona amaNikolawu ayengavumi ukuzinikela ngokupheleleyo, ayifuna ukuthi kufakwe izinto endala zeTestamente elidala. uJesu wafike wawuhlaba lo mkhuba ngoba uthi laba abenhlama entsha, nina ningabenhlama entsha, anisabalwe emkhubeni emdala eyayenziwa kudalo. Anisibona bemkhuba imvubelo kufanele bayiphume. Noma waphuma esontweni ekuthiwa kuyadakwa kulona, wena ngowabenhlama entsha awudakwa la. Amen. Ngeke lokuphuma uyophume uyoshisa imali ngoba uma ubhema usukushisa imali yakho, uhambe uyothenga yes ugwayi wakho noma ngisakhumbula kokuthiwa ngoJokhwana Stephenson yebo Rothman washo kanjani ukhipha imali ingane ngamane zingahli
kodwa uzokhipha imali ukhiphe uyishisa imali. Ngivame njalo ukuthi uma bewenza phambi kwami ngithi mina umfana wami uyishiselana imali. Athi awu baba uyazi uqinisele mina ngothe ngugwayi uthengela ukushisa nje. Amen. Ngoba ileyo nto kuphela inkosi manibusise. Hallelujah. Yes. Leli thambo ke ake silibuke leli thamba kulibuke lapha ya ku Exodus 12 verse 46 and 47 uma uJesu esesiphambanweni. Hallelujah. Nkosi yami ake ngisheshe. Uyazi ngoba ngila enye into engijabulisayo bazalwane. Uyazi ngijabuliswa yini? I know ukuthi liyashisila. Ngijabulela nje ukuthi okokuqala nqa uNkulunkulu ufuna ukuba kume mina la ngishumayele la kulesi stage ekade sikhandleka kuso kulesi stage. Hallelujah. Yes, siklema impumelelo kule ndawo kuzokhulekela abagulayo basinde kule ndawo kuzophuma amadimoni ngegama lika Jesu. Sihuqa ngegazi kaJesu kulesi stage even nakule ndawo abantu namhlanje uma uza uthi ngisephasikeni ngoba ngifuna ukusinda. Yesu uzosinda ngoba wesifazane oyenomapho washo phakathi kwakhe wathi uma ngeke ngamthinta nje ngizophila. Ngempela kaphilanga ukuthi waphiliswa yini ngoba washo ngomlomo kwase kuyenzeka nawe isho kuzokwenzeka kuwe. Hallelujah. Oh mayibonge inkosi. Mayibonge inkosi. Hallelujah. Awufundela lapho sizwe Exodus 12 verse 46 and 47. Yes. Liya kudliwa endlini inye. Ungaphumisi lutho lwenyama ngaphandle kwendlu. Ningaphuli thambo lalo. Ibandla lonke lakwaIsrayeli liya kukugcina lokho. Ake sibone ukuthi akufakazelekini ku John hallelujah. John 19 verse 33. If lapho sebethi bazomephula uJesu. Amen. Yakhumbula ukuthi bamfice sefile. John 19 verse 33. Esefika kuJesu ebona ukuthi usefile. Kawayaphulanga imilenze yakhe. Yes. Yonke into ebhalwe eBhayibhelini ikwenzeka kuJesu. Bangamephula leli thambo bona balibekayo uNkulunkulu uyabakhumbuza ukuthi kusindodana yami. Okuyiyona ezogcwalisa konke. Abalephulanga ithambo lika Jesu. Amen. Aliphukanga ithambo lika Jesu. Wonke la ama symbols. Okunye babebeka ke epulethini leli thambo, okunye babebeka ilokhuza isidlo esibizwa kuthiwa imatza. Imatza le inembobo inembobo i4 corner, right mbobo. Yayu 3 1 babe imboza ngendwangu emhlophe. Beyimboza ngendwangu emhlophe bese kuthi phakathi walezi lesi sidlo bese bekhipha esesenta. Bese phula phakathi. Uma bese phula phakathi omunye upiece bese bewufihla. Bawufihla somewhere. Ozowuthola lo piece bamnikeza umfunzo othile. La kwakushunyezwa amaJuda eshunyezwa ngoJesu ngoba wayezobonakala. Lo piece
ofihlwayo ukunyamalala kukaJesu njengoba ezobuya. Uzobuya esezofuna ibandla lakhe. Ebese behlangana ebuNkulunkulu ngoba laba uphisa abawu3 bamele God the Son, God the Father, the Son and the Holy Ghost. Now kodwa ngoba uJesu wehla omunye uphisa bawubona abantu wafihlwa kodwa wavuka uwesokunene saNkulunkulu manje. Amen. Uyasimusela. Uwesokunene saNkulunkulu uyasimusela. Hayibo angifunanga wena uyaganga wena. Amen. Hallelujah. So uJesu lokhu kugwaza kwakhe Isaiah 53 verse 5 nakhona ukhuluma ngamanxeba kaJesu. Kodwa noma ungemfundi Isaiah 53 funda Zechariah 12 verse 10. Sengiyanga sekugcineni basalwane angifuni unihlalisa kakhulu. Amen. Nalapha nabamphakamiseli leyo nto abavama ukuba siphakamisela yona. Inkosi wanibusise. Hallelujah. Ngoba kubalekile ukuthi basalwane simazi uma ufunda iBhayibheli nje awufundeli ukuthi ufunda iBhayibheli. Fanele iBhayibheli ligcwele uJesu kusukela kuGenesis ligcwele uJesu. Ngoba ivesi lokuqala in the beginning God created. John 1:1 ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ebese liqhubeka lithi uliswi waye kuNkulunkulu. Uliswi waye nguNkulunkulu. Yena lo wakudalwa ngalutho ngaphandle kwakhe. Ubani lo? uJesu. Amen. Kuyezwakala bantwana. So awufundela Zechariah 12 verse 10. Zechariah 12 verse 10. Ngiyakuthululela phezu kwendlu kaDavide naphezu kwabakhileyo eJerusalema umoya womusa nowokunxusa. Bambheke abamgwazileyo bamlilele njengokulilela ozelwe yedwa. Babe nomunyu ngaye njengonomunyu ngezibulo lakhe. Amen. Lo moya leli verse kukhomba ukuthi alikagcwaliseki kuIsrael. Ngoba leli verse uma uNkulunkulu okwamanje ngothando lwakhe ngoka John 3 verse 16 walithanda izwe kangaka usanikeze thina ithuba uma eseke wathulula umoya phezu kaIsrael uIsrael akhale bambheka bamgwazayo ngoba ibona bagwaza uJesu akuthina sagwaza uJesu ibona abamgwazayo. Lithi iBhayibheli bakumbheka bese beyakhala bayokhalisa okwabafowabo bakaJosefa okwathi uma esezifeza uJosefa kubo bakhala sebembone setop ngoba bazomangala ukuthi hawu kanti sasigwaza uNkulunkulu, hawu sasigwaza umuntu omkhulu kangaka, hawu sasigwaza uMesiya, hawu senza konke lokhu kuye. Ngoba uma basalwane ufunda iBhayibheli uzothola ukuthi abafundi bakaJesu emveni kokubona Eliya entabeni behamba noMose, angithi babe u3 ababehamba naye, kwakuJakobe, kuJohn, kuPetro. Uma sebehla babuza ngoEliya ukuthi uEliya uyakufika nini, ngoba uma la kukhuluma ngoEliya ozofika uthi kanti uyakufika nini uEliya.
uthi uJesu usewafika benza konke abakuthandayo kuye. Angithi uJohn basebembulele benza konke abazanga ukuthi uJohn wayishumayela emandleni emoyeni haleluya kaEliya. Awaqondanga lokho ngoba manje bona benza konke abakuthandayo kuye. Asiqapheleni ukuthi kuyenzeki imistake. Hallelujah. Ingenzeki imistake ukuba singaboni. Kodwa ngoba bona angithi ngisho nokushumela kukaJohn waqhamuka eshumayela ehlane. Eliya wawumuntu wase engwadule emahlane. Waqhamuka seUeliya nje eseshumayela nje. Ayinako indaba ukuthi usalo usibanibani usalo umasibanibani. Kodwa qamuke seshumayela nje. Amen. Uyazwala bangcwele. Nisekhona. Hallelujah. Lo moya kuzothululelwa esizweni. Isizwe bese siyaqala. Okwamanje uJesu uyasebenza ezweni zonke. Usimemela kuye. Amen. Inkosi manibusise. Awuntathela uMateyu 26 uverse 38. Nomqale uverse 17. Hallelujah. Matthew 28 verse 17. Kepha ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo abafundi beza kuJesu bathi uthanda ukuba sikulungiselephi ukuba udle iPhasika na? Wathi hambani niye emzini kumuntu othile nithi kuye uthi umfundisi isikhathi sami siseduze ngizakwenza iPhasika kwakho kanye nabafundi bakho. Abafundi benza ke njengokuba uJesu ebayalile balungisa iPhasika. Kwathi sekuhlwile wayehlezi ekudleni nabafundi abayi12. Besadla wathi ngiqinisile ngithi kini omunye kini uza kungikhaphela. Badabuka kakhulu baqala ukusho kuye kwathi yilowo nalowo ukuthi kungaba yimi Nkosi na? Kepha waphendula wathi ofake isandla kanye nami esitsheni nguyena oza kungikhaphela. Ngiyabonga mntanami, ngiyabonga kakhulu. Amen. Indaba ngesinkwa esingenamvubelo. Ubani lowo? uJesu. Ngoba akazange abe nasici, akazange abe nesono. Yikho izwi lenkosi lithi wenziwe isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwa kuye ukulunga kukaNkulunkulu. Amen. Kuyezwakala bangcwele. Amen. Now uJesu sizoyake manje encwadini yokugcina. La kuleli tafula into eyikhona kwakukhona amawayini ayekhona. Kukhona iglass number 2 angayiphuzanga wayeqa. Khona iglass yewayini eyayikhomba yena akayiphuzanga. Kodwa nansi inkomishi ayiphuza ngoba kwakudinga ukuthi amaJuda aphuze iwayini inkomishi yenhlupheko. uJesu ke eyogcina ke ile eku Psalms 116 verse 13. Awufundela ke leyo hallelujah.
ngoba uJesu wa khuluma isibusiso phezukwabo (116 verse 13). Amahubo 116 verse 13. Yes. Ngiyakuthatha indebe yensindiso ngibize igama lika Jehova. Ngesikhathi ethatha leyo ndebe kuthiwa kwakuyindebe yezinhlupho, kodwa yena uyabona ukuthi empeleni uyibiza ngokuthi ngoba uJesu elinye icula licula wacula amahubo eya esiphambanweni. Amanye amazwi awe washo ilanathi I shall not die. Waya esiphambanweni kodwa wathi I shall not die. Uyabona umyalezo namhlanje uJesu uyiwundlu, uJesu iphasika lethu. Fanele uphume nokuthi I shall not die. Ngenxa yegazi lenkosi uJesu, yes, uhube ihubo lenkomishi yensindiso. Amen. Oyiphuzayo namhlanje siphuza wayiphuza lapho he took the cup of judgment so we could receive the cup of salvation. Yena wathatha ukuba yena wehlulelwe yena ukuze wena usindiswe. Kanjani na wena noma izono zakho zingakanani usa kuJesu njalo. Awumaka wathi uyamvuma uJesu uyathethelelwa izono. Uma uke wathi nje kuJesu uthi Jesu ngiyakuvuma uyathethelelwa izono. Athi uDavide uyabusiswa lo muntu ozono zakhe. Yes my God, hallelujah. Ningayinake uyabusiswa lo muntu ozono zakhe zisitshekelwe. Ingoba kwakwethenjwa igazi likaJesu ukuthi umuntu mayeswa emanikiniki uthi mayefika kuJesu amboze izono zakhe, amgqokise ingubo yokulunga, abe ngolungileyo. Amen. Niyabona ukuthi izono mayivunywa ezinyakazisa abantu. Awubheke lapha noma ngingeke ngalibiza ngegama ijaji elikhulu. Niyabona izono lapha ukuthi bayazama ukufihla abantu, kodwa bese bedonsa inkulumo zaku-WhatsApp ethi wena wakhuluma kanje uzoyibona indoda ibamba ikhanda ngoba manje izono ifeyobala. Nawe ungeke waphunyuka uma ulahla leli thuba lokusindiswa namhlanje. Ngeke waphunyuka ngoba izono zakho ziyohlala obala ngelanga lokwahlulelwa. Kodwa njengamanje ithuba lokugijima uJesu asibekele izono zakho, ngoba uzayigqiba izono zakho, uzawagqiba amahlazo akho. Yes, ngeke waphunyuka. Elinye izwi lithi siyophunyuka kanjani, siyophunyuka kanjani, uyophunyuka kanjani kulolu lako olusayo. Ngoba ulako olusayo ngeke waphunyuka, kuyaphunyuka umuntu othatha uJesu njengenkosi lomsindisi. Ingakho omnye umhlabeleli sengithandaza uthi ngesa kuJesu ngangimanikiniki angisabanga lokuzinikela, kodwa uJesu kazange lutho, wafela wangithatha ngomsa wakhe. Bosa kuJesu noma umanikiniki ungesabi
ukuzinikela. God bless you. Ngoba uJesu kazange asho lutho, wavela wamthatha ngomsa wakhe. Nawe ungeza kuJesu noma umanikini, ungesabi ukuzinikela. Ngoba uJesu kazange asho lutho, wavela ngomsa wakhe. Nawe God bless you. Oh, Jesus. As long as all you do. Oh, very after. Oh, sour. Now where was I? Good Jesus. Oh, money. Oh, sorry. Oh, God bless you, God bless you, God bless you. As long as you God bless you, God bless you. Now where was I? God bless you. Oh, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Jesus. God bless you, God bless you. Now, God bless you.